Kwelihle nelamandla igama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. This is part 3 of our series Who is God? Ungubani uNkulunkulu? Let us pray. Baba egameni lenkosi Jesu. Grant us understanding of your word. Let it come with power to deliver us, to heal us, to transform us, to revive us, and to bless us in the name of Jesus. We bind every principalities, we rebuke every demonic spirit. In Jesus' name, amen and amen. Who is God? Ungubani uNkulunkulu? Ah, namhlanje ngokusizwa uMoya Ngcwele sizo ngizoshare about i-revelation mancane ngibhekana about God the Father. God the Father, uNkulunkulu Baba. Igama elithi Father lisho ukuthi the source, the defender and the sustainer. God the Father is God our source, God our defender and God our sustainer. Hallelujah. Ngizocela si sibuke kuqala i-source. God our source, the provider. Sofunda incwadi Philippians 4 verse 19 kwabaseFilipi 4 verse 19. Thank you Jesus. uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukuswela konke kwenu, my God, ngokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu. uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukuswela konke kwenu. God the source, the provider, ngokwengcebo yakhe. Oh my God, ngokwengcebo yakhe, okusho ukuthi uNkulunkulu uyisource yethu, source of everything, of our needs, and izidingo zethu akasenzeli ngokwezidingo zethu, usenzela ngokwengcebo yakhe. Haleluya. So kukodwa lokho kusipha i-comfort ukuthi noma siya kuye asikamvumeli uSathane asidisithe noma asiluthe i-right yethu kuNkulunkulu ukuthi ungubaba ophayo, unguNkulunkulu ophayo, ukuthi hayi sekukhulu kakhulu, cha, ayikho into enkulu kuyena, asikho isidingo esikhulu. Lithi iBhayibheli usenzela ongaphezulu kwesicelayo kanjalo nesikucabangayo. Enye siyithola kumaHubo 23 verse 1, Psalm 23 verse 1, ukuthi he is the source, the provider. uJehova ungumelusi wami, angiyokuswela. Haleluya. uJehova ungumalusi wami, angiyokuswela. He is our provider, he is our source. Usambela phambili, akukho esiyokuswela, unengcebo yonke. Lithi iBhayibheli umhlaba nokugcwala kwakho kungokwaNkulunkulu. Yonke into ingeyakhe, yonke into, yonke into. Sokhumbula lithi kwakungekho lutho before God, kwakungekho lutho, kodwa ngaye kwaba khona. Okusho ukuthi yonke into ebekhona kade kuye. Oh my goodness, yonke into ebekhona ibikuye, ukuthi wayenza ukuthi sibone physical. So ingcebo konke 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 ungakucabanga kungokwakhe, konke okuvelile kuvele ngaye futhi kungokwakhe. Haleluya. So unguNkulunkulu ophayo, God our source. Father is source, ukuthi zonke izidingo zethu uzosenzela, akukho angeke asenzele kona. Okwesibili engifisa sikubuke ukuthi he is our defender, the protector. He is our defender, uyasilwela, uyasivikela, the protector. The reference uyithola ku-Psalm 94 verse 22, amaHubo 94 verse 22. Lithi iBhayibheli, kepha uJehova waba yinqaba yami, uNkulunkulu wami waba yiwa engiphephela kulo. Kepha uJehova waba yinqaba yami, la siphephela khona, la siyifihla khona, uye iwa lethu, uyena isiphephelo sethu. Enye siyithola ku-Deuteronomy 33 verse 27. Deuteronomy 33 verse 27. UNkulunkulu wasendulo uyisiphephelo nangaphansi zikhona izingalo ezingunaphakade. Oh my God. Wazixosha izitha zami phambi kwakho wathi chitha. UNkulunkulu wasendulo uyisiphephelo. He is God our defender. He is our father, ungubaba, uyasilwela, uyasivikela, the protector. Hallelujah. Then yokugcina is God our sustainer. God our keeper. He sustains us, he keeps us. Le reference siyithola ku-Psalm 121 verse 1 to 8. Amahubo 121 verse 1 to 8. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvelaphi na? Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Akayovuma ukuba unyawo lwami lushelele. Ongilondolozayo akazeli. Asiyipersonalizeni egameni lenkosi uJesu. Bheka, olondoloza undumiso akozeli, akalali. UJehova ungumlondi wami, uJehova ungumthunzi wami ngasesandleni sami sokunene. Ilanga liyokungishisa emini nenyanga ebusuku. Verse 7. UJehova uyangilondoloza ebubini bonke, uyakungilonda, uyakulonda umphefumulo wami. UJehova uyakulondoloza ukuphuma kwami nokungena kwami kusukela kulesikhathi kuze kube phakade. Amen. Hallelujah. He is our sustainer, our keeper. Uyasigcina kukho konke asenzele kona, izibusiso nani nani nazo, futhi uyasisustaina, asigcine kuzo, asigcinele zona. That is God our Father. Oh God our Father, uNkulunkulu Baba wethu, our source, our defender, our sustainer. Kukodwa lokhu, mntakababa, kuyi deliverance, kuletha ifaith, kukhulisa ifaith ukuthi noma yini omthembela yona, God the source will manifest himself egameni lenkosi uJesu phezu kwempilo yakho. Let me prophesy egameni lenkosi uJesu ukuthi may God our source manifest, provide every needs, every needs, every needs, zonke izidingo zakho according to his riches and glory in the mighty name of Jesus. May God our defender, our father, the protector, protect you emandleni obumnyama, kumadimoni, ezitheni zakho, zibe senama yesenyawo zakho in the mighty name of Jesus. May God our Father, the sustainer, our keeper, keeps you, preserve you, sustain you, your blessings, your possessions, your family, your friends, everyone who is connected to your life. May he preserve, may he sustain. Now, in the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Thank you, Father. We give you all the glory, we give all the praise in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Stay blessed.